kusona babazi ukuthi ngisayihlupheka ngabuya manje mangifika manje esikoleni sisizwe Sunday ngabuya manje mangifika manje ngishona office ka principal ngamtshela ngathi principal wami ngiyacela ukuphisa namhlanje ngiyadela uphethe ngoba kwethe kwiphi ngicela ngosuku lami lesibili ngisindisi wena usaqoqa wena usaka masonto thina sakwaso lesibili sasisithemba ukuthi sishangulu awuthethe ezomthethela high school usahlangene sekwena ustandard 6 no standard 10 suka phezulu loshona phansi ayinwa US money usomlu siniza Sunday abantu bazanafika lethi ngaxolisa ngicela ukuxolisa sisi sekuyashesha ayingakakhona amasefoni ngathi benixolisa sisi sekuyashesha benixolisa sahlanganisa usathana sesihlukanisa uJesu
sibalulekile sibese sibathazela ukuthi uhambe kahle. Bengifuna ukuthi uhambe kunesibusiso sakho. Angithandi uhambe ngathi sisazwana. Hamba kamnandi uthakazele uthi baba nangu umsangano wakho. Uyahamba manje. Just
Não,
Listen, abasabwa nabo bachwele, abasabwa bayayiphuphukela. Kamuyama bayasambela nje. Akuna plan. Ayikho into abaphetha ipika. Bayasambela. Uhamba abantu abagwele umuntu. Thona sesifundisani. Bayevele. Afike wako ezobona imali ngekliniki. Ubone mthemba ngizwa ngingaphelile ngicela imali ngekliniki ngabathemba. Ngoba sibizo ngimthemba. Obona ngiyenza lento vekushinge ngoba wathoshiza. Ubona intombazane yasho baba wengane.
nayishumayeza yasidiswa ubaba ngani ayana wayishika ingane ivuza amafeyini wasithela isindiswa isikhashana belisukela uzothiwa kuyabuya mfana sayathandela manje sithi kule kwayo so usayabuya sibona lokugelo kabuya wokwazi ukuthi uNtoko useyibambile uNtoko lana yonke uNtoko ungafuni uNtoko uyashesha ukuvula zokufonibala ungayiteki uNtoko ungatheka kunenkinga yokushesha ukuvula ungathanda uNtoko ulangazelele kanti awazi ukuma izohlabisa uNtoko lethu uthandeke ngisho intombazana ishuba ukwazi ukuyizizwa ethandekayo uNtoko noyibuthi Rimos, uthi uyathandeka noma uthi le sishumayeze 2 hours ingaboni ifail 2 hours ndabona baba ngani uNtoko Rimos uNtoko let's see that to some I'm people nayishumayeza kuze lesibakayi kuze This country is still
If you look at this, say,
ngeke ngofela phambili kaJehova. Ungaphuli. Njengoba sawulaphuli, ungaphulanga. Thuka abantwana bathona, seyithandazela intego lutho, athandaza ama-ekta lutho. Lale ungaphula kufela. Noma zishayile osana. Isibeke mjoba omelele. Baba ngibona. Zimshayile phela. Izinto zezomulalo. Indlela yomulalo phela. Angiphuli nakini. Ngifuna ufele khoneni. Uyafela khoneni. Ufele lapha ekhoneni lenkosi. Ungaphuli usathana hlubezela kaNtweni. Ngena yengini. Fele khoneni kaJesu. Ufele ukhonjeni njengoSibheke. Usibheke ngaphana namanje sokhomeni. Ayobonana manje ngolizulu. Usibheke manje. Amen. Ayasizwa manje. Mina bengithungalile nyathungala. Mewashunayo mfuzo wakiqinaqinisa. Sekuthungele sifikayo ngozela. Cala umthimba ngeke leli into yokuhlala. Elimani, thule nje manje obekile. Nimandela. Nimandela thubini, ayithuki ngeke ngalo. Ungabamba kodwa ngithubini, uyofa. Awuthutha kodwa ayikuthento. Umntwana akathuthe. Futhi umntwana akabulala. Isibekele uDavid ukutshela uxoxe konflict. Lithi wayilandele welele wasimphethe. Waphinde ukhaliswa kodwa kwenzile kwenzile. Abdul nasephuzweni phambi kathi kaBhuti. Lokhu ngiphambi kushunayo ngami. Ushada bawe. Ushada bawe. Ushada umesifasiye ngoja. Ngoba masuwenzi shumaya nawo. Ushada siye faithful. Sapuchuma neka be conflict. Salada neka be conflict. Mama be mina ngazi ngani lokazana sezweni. Kuthi ngifuleka. Ananda. Yeah. Wamshanda ngisasenguyini. Wena baba. Hey!
Ningayenzi. Usambe ekhaya lo. Usambe information ukuthi uzaba. Ikhaya into umsadini. Ulaphe ukuthi wesi. Everybody akhala iba. Ungabangeni ngoba kuyimfushwane. Yesa. Yini ukuthi bebelika abantu abafana. Bafana bebonakala ukuthi njengoba uJesu ushayela ibikela ukuthi staba beshawela ukuzobekisa abantu ebelika. Akala usukuskale ngishokwini yeah. Kulaisi ngelo. Mnandi bebona sokuthi kaluthi ushayela no tabashawela. Basuyasa. Ekombe nake kusabe. Uyabona. Nakwena nje. Uboshini siyamazi. Wena uthi nami ngiyame. Rota une problem. Eshuka bana tisandaza na mshangeni. Afuwa la ese na ngenu. Mtana tuseye isma. Na upete bomo usifuwa la. Wana. Wasa. Tuseye mteno. Watu what is sweet? But not only some seven women, but almost a lot. Through what I did, when I say, must have made one of the I was always trouble. We are not very bad. What is that to me? Let me go to that pool. I'm going back. I'll be glad to be back. Glad to be back. Il pas de la politique, il est mon boss. Et la groupe. En plus, là, le caractère, c'est le caractère. Il va être c'est la terre. Il se sent bon, il a dit. Il a dit, c'est chic. Voilà le nom de l'échelle. Voilà, l'échelle, voilà. Il vous a dit, il peut être aussi que quoi. Umbala ilukudigelele ekhaya kuphela lobala uyayibuleka sithi izulileko ileko lenisikuyiprotha ngamakhala xa umthi oxygen umsebenzisi ubachile uthi uhlelana uvela nje ngokuphela ngekhaya izimulo zishayisa izinto ite yebo hayibo Sai yakata sai yobithi uchi ungashoyela yabo manje ungangoma lo okushela newini waqoma newini usuchi wanye uchi wanye waqoma newini washela newini yenyama yako itetela newini ayikubile izathu Louis izathu 089 wewe kipita bangawi shara yoteka tano Urusi yeye ndio mbingwe kwa na wewe zofolelusha kwa simchoe simchoe Cholewa nami sana. Fule baba urespondi, va. Campo 21
Asa kwanza, sina hapa hili project. Sasa chini ya
Bheka phezulu manje bheka phezulu. Alibisi sithandaza. Asikho ngiyabonga ukuthi sengiyini ngakho. Ngiyabonga Jesu. Sengilucingo. Amthatha uSikazi bahamba ngaphathi bandla sosothini. Afika usothini ngihlala 2 weeks. Wakhala ucingo lokuqala baba. Wasuka cela ngeke esikoleni futhi principal seyaqala straight. Vele mwasama noma angangaphatha ibanga. Lezi zinto ziyasala